Ubuthini ubungozi benyoka doda? Zehlukene ke inyoka bakithi. Okay. Ikhona inyoka osuke wena uyithathe ngikutshelile ukuthi le inobungozi. Okay. Bese ugijima uyayithatha wena ngenxa yokuthi uzukuthi ngithi inamandla amakhulu. Nayo into esuke ilimaza abantu. Abantu basuke bafuna izinto ezisheshayo. Yangizwe. Bafuna izinto ezisheshayo bese ukuthi umumtshela ubungozi ethi meqhathanisa inabona ukuthi no le ngenabungozi ezwe ukuthi okay isebenza kanje. Le nobungozi isebenza kanje. Athi ha le nobungozi number 1. Kanti izoba nobungozi hayi kanye. Izoqhubeka phela nobungozi bayo ngoba yona vele iyokwenza ubungozi kuyoze kufe wena. Nguwe ifunile. Please don't forget to like, share and subscribe. Ngiyabonga. Abantu abayeke ukuzwa ngeinyanga. Mina nje ningezwe ngezinye inyanga. Mina ngifuna umuntu okungicefezela la uqhamuka ukuthi uzohlola. Uzohlola ungasuka eThekwini uzohlola la ekhaya. Uyazi into oyifunayo. Mina ngifuna umuntu o straight talk othi ngifuna inyoka ihambe yokhuphula ibusiness lami. Ngimnikeze inyoka. Ngimfundise inyoka iphathwa kanjani. Ngimfundise inyoka iphakela kanjani. Inyoka mayinyanyile yenze njani. Mayinyanyile isuka icasule yini. Manje lenyoka lena ayilwenzi nocansi nomuntu. Izehlukene mnomzana. Okay. Ikhona inyoka ethanda ucansi. Okay. Ikhona inyoka ephila ngaphandle kocansi. Okay. Kodwa wena mawuzothi ngumuntu wesilisa ufuna inyoka ozolala nayo, ngizokutshela ukuthi njengoba uzolala nenyoka wena, angeke uphinde uthathe umakoti empilweni yakho. Kufanele ukwazi lokho. Bese ngiyakutshela ukuthi okay leyo nyoka iphila kanjani, ulala kanjani futhi nayo wena. Okay. Uyidelisa kanjani ke yona ngoba ufuna idele. Uzina ukudelisa ngemali. Ngifuna ukuthi idele baba. Baba kufuna ukuthi idele sibhlungu lento esengiyibona ezweni lakithi. Kunabaculi bebedumile namhlanje kuyadabukisa. Kunabaculi besibazi kwigospel nanoma iluphi uhlobo bebenazi inyoka. Kodwa bese behlulwa uhambo olude. Uhambo lodlula imali. Uhambo lokuba nento yakhe ephilayo. Into engithanda dodela uyaqinisekisa ukuthi umuntu mengabe eza kuwena kumele abuze kuze umtshele izinto njengoba zinjalo wena uzowalandela ama instructions angabe sethi hayi dodela ngangitshelanga mina ngiyakutshela and like abayazi abaningi ngiyaxoshana. Ngiyaxosha nje mawulokhu ngithithizele ngathi awazi ukuthi ufunani la mthatheni bafana emlahle phandle akunasikhathi mina ngifuna umuntu ezohlala naye phansi ngimnike lesikhathi sokuthi ngimchazele kamnandi into azabone ngathi yakhe abone ngathi uyithathisa ngayithathi isikhathi ngiyanikana mina wonke umuntu uyakwazi lokho mangisendumbe nje ngesikhathi sakhe sanele sokuthi ngisho ngaphela ama-hour u17 noma ukuthi abantu bangakanani into ebalulekile ukuthi nguservice kahle wena ngoba sikhuluma ngento yokudlala la ngakunika lento ngunikile ngeke usayibuyisa la ngimthatha thathile isisegameni lakho isizwa wena manje angisayifuni mina inyoka ngaza kunika yona nje yakho ngayibuyisi la kimi. Okay.